Ya, ngeke ngikhulume nje amazwi ambalwa ngabhekise esizweni sonke. Njengoba besisevikini lokuvota nje bafethu, sivotile. Ngicathi ukuvota kube ukuthula ngoba angizange ngizwe ukuthi kunabantu abafile kuphi nakuphi. Ake ngithi kube ukuthula ukuvota, unless uma kuthiwa khona engakuzwanga, kodwa ngakithi cha kube ukuthula la engikhona. Ake ngidluliseke umlayezo-ke kulabantu akade besohlwini masivota, siwavotela ngithi, yabona. Bekhumbule inhloso yokuvota kwethu ukuthi yini. Bengasikhona ukuthatha umuntu ukumkhipha ekuxakekeni yena, simfake empumelelweni yena, ukuthi akathi mase esethola amandla ngamavoti ethu, bese esikhumbula yena kuphela nomndeni wakubo, nosibali bakhe, nabangani bakhe, nomzala bakhe. Le nto ebengiyibona iyenzeka kulo hulumeni obephethe, yabona. Bekunzima kwakuthola nje ithenda ungazi muntu kula bantu abanikana amathenda, yabona, unless ungasiyo inkabi yabo, yabo, inkabi ethunywe noma ikuphi. Okay, angikho-ke lapho. Ngizothi nje ey'khulwini sizibekile, sanika isikhathi sethu ngokuvumelana nabaqashi bethu basipha isikhathi. Sahamba savuka ekuseni sayovota, sabamba ulayini omude ongaka, sibambele ukuyoshaya u-cross kuleyo ndoda esiyethembayo. Umuntu nomuntu uvotela athemba khona. Umuntu nomuntu ithemba lakhe-ke alimphilise-ke webaholi. Ithemba lomuntu alimphilise phela. Ngoba sivotile nje ngineshoyo ukuthi umuntu nomuntu uvotele ushintsho. Kwawukuthi uvote eduze kwekhanda lakho ngoba ethemba wena ukuthi uwo ongaba noshintsho kuye. Okumnandi ngoba nina nisabe nisazi ukuthi bani ovotele wena ngoba ivoti lami beliyimfihlo nje. Engicabanga ukuthi-ke lokho kukwenza ukuthi wena bonke abantu bathathe ngendlela yokuthi kumele ubasize. Lokhu kwenzela ukuthi nangelinye ilanga igama lakho maliphinda libuya, bekwazi ukuphinde bethi abantu sakaza eduze kwakho, ngoba sizowudonsa lo X uma ngabe lingenangqondo kanje. Ya, sengikhulumile.